Sanibona bafethu, imina futhi again umfundo uMaqhoboza sengibuyile futhi nolunye uhlelo lwesibili. Namhlanje ke ngizokuthanda nje siqale ngeKaizer Chiefs sithi siyabonga siyabonga. Nesenzele umusa mina ngibengiqala ukubona noma ukuvuma ukuthi iKaizer Chiefs iyathandwa. Uyazi namanje celebration sakugcwele uFacebook, kugcwele yonke internet. Kuyacelebrate nje kubonga ukuthi iKaizer Chiefs iwinile. Nokuthi ke ishaya iSundowns yabo. Amaningi ama games kade sengiwabukile ishaya vele iChiefs but amanye ama games ishaya nje ngoba sekukhona nokwenzelela but it's fine ngikho lapho. Ngithi nje siyabonga kakhulu sayithokozela lonto eyenzakala njengamanje. Mina nje sengine proof ukuthi iKaizer Chiefs inabalandeli more than ama teams akhona lapha eSouth Africa. Alright ke yokuqala kwesibili ke ngize ngokuthi ke namhlanje ngizonifakela ivideo kaDlamini from the kick off uTokozo kick off ngizonifakela lo video kaDlamini ifan uDlamini uyifan ya number 1 fan nje kahle kahle yamaZulu uyena kohleze stage show so ngifisa nizwe ukuthi ke ngabe kuphila kanjani uma uyifan nje wena kuphela ubungekho kunye okwenzayo uyifan nje uphila kanjani ngabe bakhokheleka yini labantu ngoba khona abayitholayo ama trips afanda ubani nani nokuningi ke nizoyizola kuyona ke intokozo kick off ku episode kaDlamini esibili ke ngiyiphethe namhlanje ngiphethe the basement uThandile M namhlanje ke ivideo siyiphethe nginiphathele Umbuso Zulu ke uphuma ejele kade sejele for like 8 years yabo so naye kuyakhuluma ngeexperience yakhe ukuthi bekunjani ejele kunjani ukuboshwa uyakhuluma futhi before aboshwa ukuthi bekunjani yabo so umuntu nomuntu uyazi njengamanje uphumile wenza izinto la around wakhela abantu izindlu wenza into eziningi ya motivate uhamba izikole uhamba nje yonke into uhamba na amajele lapho umotivate abantu onebachazele ukuthi ku kanjani ungenza kanjani noma ungaphula kanjani une motto ukuthi imotto yakhe leyo ethi usengashintsha yabo unanethathu nje ebhala ukuthi usengashintsha okusho ukuthi userious ngento akayenzayo njengamanje okwenodina ukuthi ningene with the basement ni search Umbuso Zulu then Umbuso Zulu uzoyivelela episode I think episode 17 or 14 kulapho kodwa episode nje esemove then ke ebesenitshela izinto eziningi ukuthi kwenzakalani. Okay ngiphinde ngezo futhi kusanga ngomhla ka2 uma ngabhosisi kune march eyenzakalayo kuya march against ama illegal foreigners la eKZN noma la eThekwini kwamanje anginalo kulozo liningi mhlawumbe bakhona namaqembu ayisupportayo lento azepolitiki bakhona nabantu abakhulu abayisupportayo lento abasiphethe ke nje still eSouth Africa ngabe bakhona yini abasiphethe. Okay masiqhubeka ke ivideo yokuqala kaDlamini ke nansi. Beautiful people, mntana sekhaya, mntaka aunty, mntaka gogo, mntaka mama, mntaka sisi, mntana semzini. Igama lami uNtokozo kaSikhakhane from le kwaMasha esiqhawunqawini kaK. Sikhona ke futhi manje sibuyile ke futhi manje sigalelekile manje angihambi ngiyi1 ngoba nihlale nazi ukuthi ngihlale nginomuntu. Namhlanje nginiphathele i-special guest ke special ngoba kuyona ilegend but special. Nani niyabona ke sila iPetros first time Petros Cafe kumnandi man kumnandi khuluma ngengqamo sikhuluma ngendra lokwayidlala wena qala ukusupport amaZulu udlalile hlala khona sister ngicela usiphe imilkshake sisiphuze besiphuza kancane la ake nje ngibingelele kubathandi bebhola ngibingelele kumfowethu ongibizile ongimemile la ukuthi ngibe ingcenye yomsebenzi awutholakali kodwa. Hey ngihlezi ngimatasa yeah ngihlezi ngisemgaqweni yeah okhulumayo ke bafowethu uNdumiso waziwa kakhulu ke lo muntu national ngoDlamini
bese ke kuthi isibongo sakababa wakhe kuba uZondi. So sengikhona ke la ngivakashile kulomuzi izikhona nezinto ezinhle ake ngiqale ngiphuze naku ngoma. Hayi bafethu useshilo kudlamini ukuthi uZondi kodwa uDlamini into engayazi ukuthi ukuthinikele uzokasichazela kahle ukuthi ke thina ebholeni simazi ngoDlamini simazi ngo-number 8 siba likhona usaphuza nje ukwadlala ibhola Mntaka baba ngadlala kakhulu ibhola and ngibatshaza njengoba namanje njengoba sengilisupporta futhi ngisabatshazwa. Wawubiza ngoDlamini usadlala noma awunegama lakho nje ngoba phela leli thina sadlele kaDlamini mhlawumbe ngenzeka uMaradona noma uPele wawunegama noma ngangaziwa lapho ukuthi umlazo wonke mekuphethe usiqebhezana hayi bengaziwa ukuthi hayi usiqebhezana bengidlalela iChelsea yaka G ebeyicoachwa ubaba uMasinga. Ngeshwa ke salala sadlula ngomhlaba, may so rest in peace. Kodwa uyena umuntu owangifundisa ngempela ama basic ebhola ukuthi ibhola noma ungagijima kakhulu ube kwazi ukuthi wena nje uyisprinter kodwa kunalezi zinto lezi ezifunakala ibhola. Sifuna ukugijima kwakho, sifuna ukuthi nje ibhola ulazi. Badlamini ngiyakuzwa ukukhuluma ngokugijima. Asikubonanga kuma level, asikubonanga noma lapha ko WhatsApp noma lapha ko NF ko Great Africa noma lapha ko PSL. Mhlambe italente belingekho ezingeni noma mhlambe ube nama challenge ukuthi ungaphumeleli ngoba phela ngiyakubona nje umuntu webhola. Ibhola bekidlala mina hayi kancane kodwa ngeke sikufihle lokho umsakazo ukuthi ibhola lidinga inhlanhla. Ibhola nje lidinga inhlanhla too. Thina ke ngeke ngisadlala mina kwakunzima ukuthi ngibe namakhokho. So uma kunzima ukuthi ube namakhokho noma ngabe kuthiwa uyabizwa kuthiwa uzotriala ngani ngoba phela fanelekala mengizotsheleka ikhokho kwena nawe mothi nawe uyoshaya ama trials kufanele ngenze njani mina. Kwakunzima nokuthenga ikhokho ngaleso sikhathi ngingenayo. So into eyashoda kumina yaba yodwa inhlanhla ngoba yonke into ukusuka phansi ukukhula usuku ufumbethe bese kuyashiyana ukuthi ufumbethe yabo ngoba namanje ngingasho ukuthi ngazalwa ngifumbethe ngoba sengize ngafika la kule studio kodwa njengoba sengize ngafika la ukusuka kwami la iyapi way forward idinga inhlanhla nalo. Nansi video yasibili kaMbuso Zulu. Enjoy. Give it up for Umbuso Zulu. Kazi au sharp for it. Yazi mfethu Mbuso before we even start umthetho abafethu ubuya mfethu kodwa ubuya eminyakeni manje ngihlale 8 years nje ngaphakathi 8 years mfethu so Umbuso ubuya khona mfethu kamzala kade eqhiniwe sizothola ukuthi ne yini inkinga yakho what happened because mfethu out to be spinal crazy and futhi push indaba ze art nama artists so uzwa ngaye but I'm not sure ukuthi khamba kanjani mina ngimbuka lo mfethu akazothi akakaza ejele nikeza ngani ejele bro no mfethu ejele into engingayisho but uyakwazi ukuwina ngeke uyakwazi ukuwina ngeke lapha sure kungenzeka kube khona into enzima kwenzakaleni but asivaleki ispace sokuwina so ngicabanga ukuthi mina one of ama outs afika inakekela ngijima yabo ngishama fade uyabona lo ngenza show ngicabanga ke le fade ngiphume nayo nje straight because ngishaye khona yabo ngishama fade mfethu ngenzela ukuthi ngingalidedela usiko labo ukahle mfethu Umbuso wena uphuma aphi mfethu Umbuso kahle ngihlala eMlazi ka M idladla lami ngihlala eIsland kunendawo kuthiwa iSland ezakhiwe la uqala khona izinamba nje zaka M eMlazi so ngihlala khona ngikhulele nje khona bro sure mfethu wagelezela eMlazi ngeleze eMlazi primary ngiqale eSiphethweni asuka from eSiphethweni ngathi Sukuma ngasuka from eSukuma ngaya eUgwini
yabo ngakeleza ko Gwini by the time principal wakho bekuba Dlamini Sure. hayi bayaza kule time iqinile Yini bonke oDlamini bethi ama principal bafethi bayenesandla futhi nabo khona umuntu ukuthi ubaba Dlamini ayoyidedelana impama kushweba impama kuzikheli so washaya ke isigere ukhambe khona ama qualifications owadonsa awuthami ngiyabanda ngama qualifications awu angingedwa siyabanda nama rappers akhona ama rappers akhona phela lapha ethi kuyisiko ukuthi khona umuntu kanjalo simdonsa ukuthi ene mhlawumbe Sibongeke. Angizileke nezinto eziningi kodwa ke sisazokhula kulolu hlelo sisazokhula sizokwenza izinto eziningi ngeke sihlezi sise studio sisazophinde siphume futhi sekuzinye indawo singeza nala nikhona nani ngasibiza sela sikhona sithatha ufakazi besikhona nathi sinipostele senza noma yini kahle kahle eshuthwayo nje ne content phakathi thina sizothola lapho sizokufakela la sizoshiya number zethu sizoshiya konke satholakala nje kwi the Unplugged Entertainment SA with Ufizo kahle kahle. Sibonge kakhulu ke ngeshow namhlanje ivideo elandelayo iyeza. Peace.